Sanibona. Yebo. Bona. Yebo, yebo, yebo. Sibisi. Ngicela ushiye phansi indaba Hayi. yamakhekhe yezwa yini? Angikunakanga woyivube nje kwenze njani? Ngani manje? Unjani manje? Nabo ukuthi ngiyosebenza ngiqoka kanje mangisuke ngiyosebenza. Oh, uyosebenzani? Ngiyolotunja ngifuna sihambeni ngizochaza phambili into engicela ungisize ngayo. Shiya indaba yokudla uzobe ukubona. Hayi angikushiyi. Thatha noma Sekuseni yini. ngiyadla ngiyadla. Nabo masibisi kuyaphuthuma. Thatha noma Uthi ubhushu. mani kuyiwaphi? Ngilaleleke thatha noma ubhushu noma ucelemba noma yini ebukhali njengamanje seduzane. Sihambeni. Siyaphi? Ngizochazela phambili masibisi. Cha, thatha. ngiphumi la ungangichazelanga siyaphi. Yini manje? Ngifuna ukwazi ukuthi siyaphi. Ngoba Uzobona kuyaphuthuma ngithi Hayi ngiyakutshela. phela ngiyona ingane mina ungikhipha le ndlini ungangitshela ukuthi ngiyaphi. Manje Mama Sibisi, awusangithembi ngoba ngiyasho ukuthi kuphakathi kokufa nokuphila. uyazithemba wena? Ufuna ukuthenjwa yimina? nje? Ngiyayithemba mina ngiyazi into engiyenzayo. Angiyike mina la uyakhona. Uyaphi vele? Hawu, ngiyolontunja. Khona la ngiyakhona wena zona. Hawu uyazi wena ukuthi uyaphi kodwa mina ufuna ukuthi ngazi ukuthi kuyiwaphi. Hayi ngiyolontunjaneni ngiyotheza, ngiyotheza. Uyotheza manje sonke lesi sikhathi Ngiyotheza. awukazi ukuthi awazi ukuthi uyotheza. Nje ukunkwankwaza nje. Masibisi kanti. Imaki uma uthi uyotheza ubucelemba wakho. Hayi bo phela ucelemba noma ngangawuphatha mina ucelemba. Wena mawuzowuphatha wena. Wena uzoshaya ngocelemba mina ngijikijele ngamatshe. Wena ushaya ngocelemba mina ngijikijele ngamatshe. Jikijele. Eyini. Siyaphi siyotheza izinkuni ziyajikijelwa izinkuni. Ngiqonda ukuthi ena angithi mawusuke ushaya igatsha mhlambe liphezulu. Jikijela ngamatshe. Wena bese uyaligenca mina ngilishaya ngamatshe ukuthi liwe. Into ezoqala nento ezoqala namhlanje kwasikaze size siyenze. Masibisi kuyaphuthuma nti mase sizolokhu sibanga lento. Yoze kuphuma ilanga leyo kufike. Usukela nini wena moyotheza ugcobe kanje ngathi isosha emngceleni? Hayi bo. Phela ngiyenzela ilontonje ngibhixekile bekade ngivuthela. Awucabanga ngani bovu indaba ugcobe lento. Hayi bo. Phela ke hayi masibisi kanti nona usolokhu ngikhwesha kangaka nisenkantolo nilana. Phela ngichazele uzohamba nami ungichazelele ngeke ngilandele mina ungangichazelanga. We masibisi yabona ilanga njengoba liphuma manje. Eh. Kuze kufika abanye abantu laphana bezosiphazamisa. Bezosiphazamisa ini kwenziwani kanti? Hawu angithi siyolontonje siyothesa bazosiphazamisa ekutholeni Hayi izinkuni. akaze baze basiphazamisa abantu makuthezwa futhi angiyilapho. Yazi uzoyisola. Ngisola ngani? Uzoyisola egcineni kosuku. Ngobani? Ngisola ngani ukuthi angiyangeke kotheza? Uyanqaba ngempela masibisi. Hayi angifuni ezinkuni bakithi kade ngichazela ngizifuna izinkuni. Nginesitofu, nginegesi, angizidingi izinkuni angizifuni. Siyasina kude masibisi siyalapha ehlathini uNkolontshana. Anginandaba noma ngaba siyaphi. Nawe uthoba usiyothiza ngalezi nsuku kwakho emkhoshweni angiyi, angizifuni izinkuni. Mangabe ngifuna izinkuni ngikutshelele ngiyazithenga mama. Masibisi uyazi sisabe kanjani uNkolontshana manje ufuna ngihambe ngedwa. Uy, angisazi ufuna ngithini. Uyaya kotheza noma uyi? Ngiyaya phela kodwa manje nawe uyazi lela hlathi ukuthi limnyama kanjani njengoba sasekuseni. Kanti uphoqiwe yini bakithi manje ngikanti uphoqiwe yini ngaze Kuyaphoqa, ngaphelela. kuyaphoqa masibisi ukuthi Yini ngiye khona. ephoqayo? Awuna Themba gesi? mina, Themba mina. Awunawo ugesi? Themba mina masibisi. Cha, ukwazi nawe uzithemba ngingesilima wena. Uzongiyeka masibisi ngiyongena nkolontshana Hamba ngedwa. uye enkolontshane wena ufuna ukuya enkolontshane hamba wedwa ungiyeke. Hayibo. Uzoyisola sisi. Oh. Uzoyisola. Yabo nje yabo lo mzuzu lo. Uzowukhumbula. Uzokhumbula? Uzowukhumbula. Hamba kahle ke namatakudabu wakho hamba. Hawu kona manje utheza ufuna ugqoka igxaba elinjena. Phela ngiyosebenza kule game ave ngiyobhensa ngiyobhensa. Oh. Yebo. Engabe uzotheza ngani nje ungenacelembe utheza ngezingodo lezo zithwele. Khululeka ke sisi yabona kule game. Ikhululekile mina. Ah, hey futhi awuthi ngasho. Uthi njalo. Hey. Ungaqala uzile. Awa, izinto ezinhle zani? Yebo. Ya gogo. Yebo. Sekumatha. Indaba. Akakabuyi. Kulate nje manje. Hawu, uyahamba nje uyibuye na nalethu nangaphezulu kwalokhu yini namhlanje? Hey, Gogo ngeke ke angisezwa ke kahle ke manje nake. Yini engayizwa? Gogo, He? uyayizwa into ekhulunywa la endaweni? Ukuthini? Gogo, into edume yonke le ndawo angazi ukuthi kanti wena uhlele komphi umhlaba gogo awuyizwa lento ukuthi kuthiwa kunebhubesi eleqile. Hayi, mina ngihlezi emhlabeni okwagumede nje angezwa lutho. Hayi ma, yazi umzimba wami uvele washake. Kuthiwa kunebhubesi eleqile gogo lapha esiqwini. Langena leli hlathi lethu, unkolotshana. Manje pho kuhlanganaphi? Gogo kuyahlangana uma athi awuhambe ekuseni kumina. Wathi uyathi uyehlathini wathi asihambe sehlathini wathi Uyokwenzani ehlathini uyotheza? uthi uyotheza phela. La la kuthiwa kungene khona ibhubesi. Usho ukuthi ngabe nawe bengakezwa noma besezwile? Hayi gogo, Into eyenzeka- into engizwa manje nje nami ngizwa manje nje la. Asho ukuthi bengakazi-ke lesikhathi kade ehamba. Hayi gogo, ngeke-ke phela kuzofanele ukuthi simfonele umakatha. Awuzame-ke ukumfonela. Uphuzani gogo? Itiye. Itiye lami waliqeda. Waphinde waliqeda. Ako bese vele lincane letiye lakho. Sizokwenza elinye. Asifonele umakatha. Uyazi gogo ngendlela edume ngayo lento usekuze kwakhishwa ngisho umkomelo Wani? wokuthi abantu abazolithola leli bhubesi bazothola imalini 50 50 50,000. Hayi, Ngiya 50. wegogo. Eh? Wegogo. Yebo. Wegogo wazokhohla wazokhohlakala umakoti wakho gogo ngishaye. Eh, Lalela eh. ke ngikutshele. Yini? Sengibone yonke lento sengibone indlela abegqoke ngayo umatha. Indlela abe Khuluma. Ngiyakusazi khala wazokhohlakala umakatha. Umakatha gogo uzwe lento yomkomelo. Buka ugogo indlela abegqoke ngayo ubegqoke le phini fakhe elimadabudabu. Ehhe, ehhe. Ephethe iziqwayi ezembili elinye esinye isiqwayi esileshe lemqolo esibosithi imfi esinye siphethe ngesandla. Kuhlangana. La gogo egcobile engathi isosha emngceleni. Ehhe, ehhe. Uthi kumina angiphume nobhushu. Angithathe nonoma yini. Wegogo yazi umatha lento bese izwile ekseni. Manje ngabe beqonda ukuthi hambani niyohlasela ibhubesi. Ubefuna ukuhamba nami siyebhubesini. Hawu! Kusho ukuthi umatha akagoga yabona lento enhle ngitshela ukuthi umatha akazangithandi. Befuna ukungibulalisa ngebhubesi. Yena umfazi engaka kanjani ebhubesini? Niye bafazi. Noma ngaphuma abafazi besigodi sonke bengaka kanjani Umakatha ebhubesini? mayezwe elemali gogo akanandaba ngafela emanyaleni. Hayi angikholwa, hayi angikholwa. Othi ngimfonele isikhohlakalo somfazi. Awufone. Ekwazi sis. wanginyanyisa. Awufone. Ekwazi wangidina umfazi. Ukhohlakele, eyikhohlakele umakatha. Ufuna ukumfaka u-love speaker. Amfake. La ngabe uzomthola inkosi yami. Masibisi ngeke ngikwazi ukukhuluma kwamanje. Makatha. Makatha. Uyangizwa? Masibisi. Sobuye sikhulume ngisematasa kwamanje sisi. We makatha. Sobuye sikhulume. Ngicela ungifonele. Makatha. Ngisasemsebenzini sisi ngiyasebenza. Ngizobuyela kuwena. Usebenza. Yeyi wena. Sinogogo la. Usebenza. Uthi ugogo ngikutshela ukuthi buya lapho usayazi ukuthi wenzani lapho. Masibisi kanti yini ngisasebhubesini uyangiphazamisa. Makatha ufunani emabhubesini umfazi. Masibisi sobuye sikhulume. Mana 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 mana. Hayi! Isibhamu leso. Masibisi. Masibisi! Gogo. Hlala phansi, ungenzela inzululwane. Asithandaze gogo. Awuthandazi mina ngiphelelwa amandla ukuthandaza. Uyabona nje ukuthi inkinga ziza zilakanyana la kwaGumede. Awuthandaze wena. Uzovala amehlo. Thandaza Masibisi sengiwavalile amehlo. Gogo waphuma amazwi. Hey, baqhobovula. Mgangathi wendlela eyibheke eJerusalema. Wena owagolozela iJerusalema. Lancinca amafutha, lancinca Siyabonga Nkosi. Natha. Yebo. Gogo ngitholela amanzi. Yini? Uphuma uphuma matha. Bengiyolonto ukuthi bengiyotheza. Manje utheza kanjani ma matha usuzwile ukuthi khonani lapha yakhe ehlathini uya kulo leli hlathi okuthiwa khona khona ingenyengenye ingangamele engaka ekwazi ukuhlephula ihlephula imbuzi ihlephula ingwayi ihlephula inkomo wena ubuthi uzoba yini makatha Ningasenzi ke ngcono kodwa ngami. Ngani? Ngoba niyazi bengiyenzelani yonke lento bengiyenza. Ubuyenzelani? Hawu, hayibo. Usungaze ufe makatha ufele imali mntanami. Uzothi imalini le etholakala lapha? Nginendabani nomphefumulo? Nginendabani nomphefumulo? Hayibo Masibisi. Kodwa ke wena ke hayi angazi ngizothini ngawe. Ngoba Ngoba angithi awufuna ukungisiza ekuqaleni ngamukela ukuthi awufuni ukungisiza ngamthola umuntu ozongisiza. Usuyangiphazamisa kini manje into Uyislima wena. Ubani lo? Yazi uthi uyislima. Ubani Ungifonelelani? lo? Uyazi ukuthi thina besiphatheke Ubani kabi lo? kanjena lana. Ubani lo okusizile? Ngabe noMantanzi. Uphi? Omunye nalo isidwanyampuphu nje sicishe Bevele siyaphi leso siphuma ngathi. Nababela amakhulu. Njengoba ngikhathela ngaka sengihambe ngimhudula indlela yonke lana phela uvele waquleka kulo muntu nje uMantanzi lapha. Qulekiswa yini? Bofuneka uquleka mina ngithi bofuneka kahle kahle wena. Wena bofuna ukungidlisa ngenkonyanga wena. Uqulekiswa yini? Aningineze namanzi. Ukwenzani? Cha, angithi njengoba ethule ukuthi uyichamele futhi manje sengilwambe ngibambana nomchamo wakhe manje ngiyamqhuleka ngidinga nje. Manje amanzi Angithi wenzana ugoshile. nawo umchamo. Yini? Awunawo nomchamo. Angithi masibise ngaba Ngangcothi ukakile nje straight. Ngoba ngazi ukuthi nipapa niyaphi nabafazi. Ubengazi uMantanzi umsana umfana into angimtshelanga ubone naye sebona ngale ibhube seliqhamuka. Lento obuyenza kumina. Njengoba nje kade yenza Uthe mina kuwena. siyotheza inkuni ngakubuza ukuthi unjani manje. Wowaya nanini kotheza unjeni. Nkosi yami. Yabona masibise ngempela ngempela kwakufanele yabo makuthiwa abafana bakazoni fanele baboshwe. Fanele baboshwe ngempela. Manje Yini le theza benze- leyesibhamu ke so usuqhuma isibhamu usuyathula ke ngikhuluma nocingweni usuthulile ke manje. Ibona phela abafana bakazoni laba engikhuluma ngabo nje. Benzeni? Badutshuliwe. Cha, bafike balidubula bona ibhubesi. Lidutshuliwe. Eh, ne phela ngithi bese ngizolibamba. Bese ngithi ngiyalijoja Ey kanje. bamba kanjani? Bese ngithi ngiyalijoja kanje ibhubesi. Bavele baqhamuka balidubula kuqala bona. Engabe uyabonga ukuthi balidubulile ngoba bozofa. Kusiza ngoba akekho ozothola lutho. Engabe uyajabula ukuthi balidubulile ngoba uma balidubulanga ngaba lidlile. Akusizi kodwa ukudubula kwakho ngoba njengoba belidubulile abatholi lutho nami angitholi lutho. Eh kodwa umphakathi uyaphepha uphephile umphakathi. Uphephani umphakathi ngoba esiqwini bebefuna liphile ibhubesi angithi. Ulungile kodwa lifile kalidlanga muntu alimazanga Akusizi lokho muntu. ngoba ngisithole imali. Yabo nje isikhathi belidubula mina bese sengizolijoja. Uzojojwa. Eh, abo nje balidubula nje bese ngimi kanje emva kwalo. Ngilinde imali. Uzojojwa ngani ibhubesi? Ngenduku. Bese Angithi lenzani bengiphethe ke induku. maselijojile? Bese Ibhubesi lizokwenzani? uzojoja. Awukhula kakhulu nje kanti awuboni ukuthi uyagula. Belizokwenzani lesikhathi ulijoja uqeda ulijoja bese lenze njani? Bezophendukela emshayeli izandla. Lihleke. Aningilaleli. Yo. Cha, bo ngithi mina ngesikhathi ibhubesi Uyagula wena. sengisondele kanje bengizolijoja la eyinqeni. Bese Lihlekeke. lenze lona? Bese liyathuka nje bese ngiyalibamba unyawo ke. Uba uMantanzi, unyawo. bese Ungakanani babili. unyawo lebhubesi? Hayi. Ncaba ngithi besibabili uMantanzi ubezobambela izinyawo ngaphambili. Umantanzi Ubuka kakhulu wami. i-TV makathandeke. Engaquleki. Nca. Njengoba uma lapha napha nje umchamo ubequleke nini? Cha phela lithime liqhamuka kanjeni uMantanzi wayeseyathuka kwaseyaquleka ke. Kube ubulijojileke belizogxumana mhlambe lithobeke likushaya izandla uMantanzi engakaquleki njalo. Kodwa Hlukanani uqulekiswa nokubuka nje. amamuvi ngoba ucabanga ukuthi ibhubesi leli elangempela lilingana nale bhubesi olibuka ku-TV. Cha, ukuthi phela Uyazi ingonyama wena. Eh eh, ne phela ukuthi awulandi ukuthi nje ifana nenkomo sihle sihle inkomo lathi ingangenkomo ngiyibonile sebeyifaka lapha. Wena ungabamba inqina lenkomo ke wena. Uyagula she iphila. Kuhlezi kubanjwa nje lapha abafana bebamba lesibani Isuke behlinza. isifile ihlinzwa. Kodwa kuyafana, akuthi bengizolijoja ngemali. Akufani. Akufani. Iphila nje hayi. Lalela, uyibone le nduku bengiphethe. Bengizoyifaka la Awu, ma, eyinqeni. uNkulunkulu amkhathi umakathi awunakufa kuni. Ngilithi hluku. Bese liyathuka bese liyafreeze. Namanje awuziboni ukuthi uphambene. Bese ngibamba la ngemuva. La. Walamba kakhulu. UMantanzi yena ubezoya Lokhu alamba ngaphambili. kusekhona ucela uyise. Manje ubona ukuthi uzodla amabhubesi. Akazuwadla amabhubesi nangethi bezokwethuka bese olijoja liphenduka ibhobisi lishaya izondlo Cha. libaba. Sengiphatheke kangaka kangaka ngicela izinyembezi zami mina ngizikhiphile Ubugula nawe. ngikhalela wena. Ubukhala angithi ubethu asambe nawe ngabe sifike salibamba. Ubuzothi uma ngabe ngibulele mina ibhubesi lapha. Bezobulalana. Bezobulalana ngoba ngithi njengoba ngisho nje mangeke ngalidlokodlala ngemuva. Wena bese ujika ulibamba ngaphambili inyawo. Ujwayele ukwadlokodla vele amabhubesi. Bese ngiseduze yabo nje ngesikhathi belidubula. Bese ngisondele kanje bese ngise Angithi njengoba bengiphazamisa bese ngime kanje ngisondele eduze kwalibhubesi. Ube sekujoja. Sorry sorry. Uzolenzani? Ngiyarealize lokho isilimo. Ayikho lento yami.